Sanibona. Ngangalahlekelwa imoto ke mina ngicabanga ukuthi abaningi bayazi ya hijackwa nje kumfana wami khona umfana mothi umuzi o driver amatekisi nje lapha kwa B rank kwa long distance. Yayilahleke kuye ngoba uyena wayithatha istaff sasebusuku bammisa nje base bethi hayi le moto khona usisi ofunela istaff ufuna istaff naye iyafika nekuthini wasathi yaphinde bamkhiphela ibhamu ke bayithatha imoto bamehlisa khona nje bamphuca konke namafoni. So ekulahlekeni kwale moto ke nami ngayaluza njengendoda ke ngabika lapha ngaphosta na ku Facebook ngishiya nenamba yami bakithi ukuthi nayi imoto ngoba ngangiphoste nje isithombe sayo iHilux nje emhlophe iyayine canopy ena number plate nje eqala ngo-NUF. So ngishiya ke inamba yami ke lapho ngithi akuba futhi makhona nikuzwayo nize ningithinti zahamba insuku lutho nje nganyakaza njengendoda nakogobela ngahamba ngaya khona ngabekisa nje nasenyangeni impela zinginika khona ukuthi nje kuyolunga phela lezo nsuku ezimbili hambe nyokomunye phela insuku entatha ithembe sezona umuntu hambe nyokomunye yabo up until ngihleli lapha ekhaya nje emeni bese kungena icall le number engayazi engaregistiwe na uregister ngiyibambeke njani ndoda hayi siyaphila baba ukhuluma no Captain Sukazi lapha emaphoyiseni SAPS ke P3 Diff yebo Captain cha ndoda lapha besine operation kanje sinesivimba amgwaqo sithile kwaba khona imoto esiyiseshayo fakena sesithola imoto le ivela positive ukuthi yantshotshwa le moto kanje noma ifaka iplate wrong kodwa siyabona ukuthi ma service chase number izinto ikhomba ukuthi yakho le moto hawu ngibongeka ngiyabonga bakithi kodwa kungenzeka kanjani bese hayi sizokuthinta khona manje khona safuna ukuchecka la kancane awuvali ayinanga impela ngivali lapho ke inhliziyo kuthi ayiphume ngomlomo injabulo uyabona mawuzojulukiswa injabulo ungathi awukholwa engathi uyakholwa izinto eziningi sengiyayicabanga ukuthi mina hayi kusho le nkunzi engigcina ukuya kuyo kagobela hayi inkunzi impela ithinte kanye nje ungena ucingo qhamuka ku P3 Diff manje yabona hayi ngilinde 2 minutes 5 minutes baphinde bafona lo muntu hayi ndoda for security reasons ke sicela usichecke usitshele ukuthi imoto yakho yayi njani yini ongafike uyikhombo identify ngayo makuthiwa nazi zimile lapha phela number plate ayisekho bese ngiyachaza ke mina amadent nedent la i-tailgate kanje ubumper wayo kanje i-canopy kanje ngaphakathi sikanje izinto ezaziphakathi kwakunokuthi steering sesemka u-dashboard kanje nohlobo le-red oluphakathi lu kanje athi lo muntu uyazi unenhlanhla unenhlanhla lo muntu we-constable hayi no-constable ngiyamusa yakhuluma ngemuva hayi unenhlanhla ngempela akusandele bani kusho ukuthi kuyintombazana oku-constable hayi bese ngijabule sithi awuvale futhi sizobuya ku hayi ngivale ke impela hayi ngibekezela phinde bafone hayi besibheke police station ngalesa sikhathi so athe sengithinta apha computer ngiyabona impela ukuthi hayi imoto yakho le sizokwenza njani ke ndoda ungakwazi ukuza la uzoyilanda le moto hawu ngingakwazi ngasuka kwamanje nomshayeli mina ikhona imoto encane la ngasuka kwamanje ngivele ngize lapho ukhona umshayeli ongamthola manje yebo ukhona umshayeli ongamthola manje hayi kulungile uzokuthinta kancane nasikhona enye plan elingcono engicabanga ukulenza la ukuze usave imali ngizobuye ngushayela ho nawo umuntu engivalisa futhi kodwa akubhlungu nje inhliziyo ayi ngicabanga ayi ngithatha ifoni ngifonela umakoti hayibo mama nazi indaba ezithi imoto yatholakala usemsebenzini umakoti ukhulumela phansi semsebenzini sobuye sikhulume kodwa ngiyakuzwa ukuthi imoto isitholakele ngizobuye sixoxe kahle mase ngithola isikhathi kahle hayi ngibekezela aphinda fona ke lo Captain Sukazi hayi ndoda la ikhona iplan enginayo la angazi noma uzoyivuma yini ngokwami ngoba khona ibreakdown ekhona la esuke eBay vele egarage eBay angithi uyazi imoto amaphoyisa khanda lapha eBay ngithi bese ke leyo breakdown ngibesilethela imoto la so sicabanga ukuthi kule breakdown sibuyele emuva nje vele siyilayishe kuwe yazi ngibalekela enemkhwanazi ngibalela imoto yakho ingaze ngiyibhuke ine 13 izohlala eyadini kuze kufike usuku lokuthi alithethwe icala kuzothatha isikhathi yazi imoto ziyahlala ngoba kusafuna ukuthola nomphenyi wecala nani so kuningi nje emkhwanazi mina ngithi ngenza kube shortcut ukuthi imoto vele uyithathe wena uyokhuluma nomphenyi wecala ngapho kanje so iplan esinayo ukuthi mina ngizokhuluma nalomuntu we-breakdown leli phoyisa le-breakdown sibone ukuthi akukho lengakusiza ngakho kodwa phela ndoda afuna wazi ukuthi uzofuna ukudrink nawe uyabona uzofuna ukudrink wami we-unit ade sisebenza nayo kufuna sibathenge lokuncane noma station naye ngizomtshela nokuthi umfana wangu ngithi ngumjwayele imoto sovele siyifake kanje ukuze usaveke hayi bese ngithi mina ubala lona
ngama ngisakhuluma naye ke lo mpembu we breakdown ukuthi uzothi malini safuna ukubonisana uzoba malini mkhwanazi hayi ngilindele ngiyabala ngithi ngisho bangathi 7,000 ngisho bangathi 5,000 ngingawuhlanganisa impela lo drink wakho hayi bafone ke futhi hayi sibona ukuthi indoda sinenzele uma 2.5 nje sesocazela thina sodwa ngoba naye lo mjida lo uzophinda acazele futhi nomphathi wakhe waseBay ngoba mayesefika nje selayisha imoto kanje sengaba nanomsindo mangathi uyambona so sinike 2.5 so nika le genge le kade sishaya operation naye umasteshi yimi nanabo constable bami angana mabo constable right ini le mali esinquma hayi right bese ngimangala ngithi mina why lokho babiza ngo constable uyazi amaphoyisa mina isikhathi esiningi ngibe nawo angiyazi leka constable angize ngayizwa leka constable neka sayitshini ngitsho lokho uzabezana ngeyibongo nje hayi kodwa nginganaki ngithi mhlawumbe indlela ababizana ngapha ko Peter Tiff dale-ke ngihlala hayi bese yafona bese hayi seku right siyavumelana nale ndoda wena into ofuna ukuyenza nje phuthuma njengamanje uyofaka imali kwaphepha mase uyifakela imali ya reflector la uzoyigaxa lo muntu imoto kodwa usabhala lapha office ubhala lezi moto akade efika nazo hayi mase ngidume imoto kanze ngithi ngiyahamba nje bese ngithinta umakoti hayi bo mama hayi bo naku ufuna ku2.5 kanje nginayo mina imali hayi ukuthi nginayo kodwa ngangisanyaka sihlahla seyindoni sithi inyaka ngifuna ukubona ukuthi akuqathakile uthoni nangempela ngamtshela ukuthi afuna 2.5 hayi akakhuluma ngalutho ba wayevele ngeyena umuntu oyisikhulumi nje ngathi mbona nje nqinqe efonini 2.5 awungabona hayi wayifaka ngidumisa imoto zenthi ke ngiyofaka le mali ngisathi ngiyadumisa nje ngisekhona lapha egcikeni bese bakhona into ethi nje awuthethe noma iphoyisa elilodwa nje just one police officer nje ukubuza ikhona into kanjeni bese ngifona omunye usisi ke osebenza khona empangeni uthi Mariana hayibo nanti udaba yazi phela imoto ngiyayithola hawu bakithi shamasa siyabonga ndonga siyabonga cha uNkulunkulu omkhulu cha isheshile kuba imoto kwangakapheli ngisho inyanga kwakusanda kuphela inyanga nje kahle hle isikhathi sincane singangenyanga nje sibuyile bese ngithi mina impela sibuyile uyithola kanjani bese ngimnqampunela hayi contact captain wami la to captain Sukazi manje bazoyifaka breakdown yaseBay kanje asethi hawu kanti uyithola kanjalo ngithi mina bese hayi konke ngahamba kahle mkhwanazi akwazi befonele wena one funa befonele epolice station Mpangeni izosho le moto ukuthi ingeya kuphi icala lavulwa kuphi so bazothinta ipolice station Mpangeni esothi Mpangeni bese ibheka umphenyi wecala ngingenjalo sometimes umphenyi wecala uyayevele kulezo moto ukuthi funa kuqhunywa nobani makuthi uyathola imoto hayi wena kuvele ukuthi uyededelela ngithi kodwa bengimtshela nje lo sisi manje uyangidiscourage uzofuna ukuqhuba ngesiphoyisa kade ngale thina sesishaya ngendlela yethu leyo ukuthinta ipolice station noba bayabona bathela ukuthi is too late lento leyo yabo bese ethi ke awungisendele number yakho captain lo khona ngisafuna ukuverify la bese ngiyamnikeza number bese ngiyalinda sengiqala nokumenyanya nje ngithi kodwa uMariana bakithi hey wazi wesicefe nkosi yami hey yazi mina ngifuna into ilunga enzeke usisi nkosana ngenzele into zakhona semaphoyiseni abuye bese ngifona bese ethi hayi mkhwanazi hayi konke ngahambe kahle la le number Captain Sukazi masi checka ngendlela yethu sibona ukuthi intsha 2 or 3 hours isebenza le number so akwazi uCaptain wonke ophethe okwazi ukuranisha operation engaka angavela bene number nje yo nga 3 hours kodwa ke awuthi amfonele la ngempela ngisalinde njalo mina amfonele shuthi bese yayichaza Mariana ukuthi angiyiphoyisa kanje ngizodaba la mkhwanazi kanje avela livalo uCaptain Sukazi luringe ngasalibamba uCaptain Sukazi angifonele Mariana ngithe hayibo alisangeni ucingo la lo kaCaptain wakho ngithi athi ngiyamfona nami hayi kimi ngafika selivaliwe nje straight selivalile ngamtshela lo sisi ngathi hayi phoyisa alisangeni ucingo wasethi hayi bekuvele kuyiscam mkhwanazi basopa nje ngasinda kanjalo ngoba ngenhlahla imali ngangakayifaki kodwa ke ngafona phela ngamtshela umakoti ngathi sengidliwe lapho 2.5 imali ngiyifakile mangibona manje ukuthi bekuyiscam washo na ukuthi ayibevele sothi iscam le kanti cha ngaze ngiyifaka imali kahle hle ngasale sengihlala phezulu kwawo nami njengendoda nje so ngasinda kanjalo ke ngoba leyo ukuthi uthemba ukuthi athi uhamba ogobela yiyo lebuyibulalisa ngoba noma sekwenza ubugebengu uyitshela ukuthi nayi isaqhubha bona ubugobela le ngoba ngase ngincoma impela ngase ngimazi nomuntu engizomnikeza inkomo yakhe ukuthi cha ayilandod iyasebenza uthinta kanye nje bese kuyalunga yacula kanjalo ke indaba yemoto yami kuze kube namhlanje up until today unyaka ka6 lo yalahleka leya moto angiphindanga ngayithola kwasimelana ngaya sengiya khona kamuva ngakho ukucinga nje ngangade ngiqale kwabanye ogobela